4 suspects have been shot and fatally wounded in a shootout with police in Harding this morning. A multidisciplinary team comprising officers from the Hawks, K9 and other units operationalized intelligence about the robbery, which was to be executed at a mall in Harding. A businessman went into the bank inside the mall and withdrew an undisclosed amount of money, and as he made his way out of the mall, he was accosted by the suspects who robbed him of the cash. Police approached the suspects who had just committed the robbery, and suspects defied police orders and opened fire. Police returned fire and 4 suspects were fatally wounded during the shootout. Police are still chasing after more suspects who fled the scene in 2 vehicles. A firearm as well as the money which was robbed was found in the possession of the suspects. Anyone with information regarding the whereabouts of the suspects is urged to contact the nearest police station or call the Crime Stop number 08600 101. Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1 KZN TV nifundele uphilano kaCebe okhulu sanibonani. Nazi indaba kwezona ehamba phambili namuhla. Inqophamlando kubhajadiswa isilo. Owesifazana ushe nendlu kwaMbonambi kanti wezemfundo uchitha yokushaya indiva othisha. Sanemukelene nebendloveni amandla kwindaba zethu ze1 KZN TV. Kuqophe kumlando kokuqala nqa ezweni samaZulu ukuthi umholo webandla lamaNazaretha asebuhleni inkosi uNyazu lezulu lubhabhadisa isilo samabandla onke esilumiso uZulu kazwelithini ngempela sonto. Lo mkhuleko wokubhajadiswa kwesilo uthatha izinsuku ezimbili esigodlweni kwakhangela amankengane kaNongoma kanti ubuwethanyelwe izinkumbi zamalungu ebandla lamaNazaretha uzozibona lake ngokwaba bengofakazi njengoba lena kuyingonyama yokuqala nqa emlandweni esizwe sikaZulu ukuba ke thathe isifungo senkolo yobuNazaretha. Inkonzo yokubhadajiswa kwesilo ibe izinsuku ezimbili iqale ngomgqibelo ngenkonzo yesabatha esigodlweni kwakhangela amankengane kaNongoma yaphetha ngesonto izolo okuyilapho kuyinkonzo bekuyiyona ibibalekile lapho inkosi yamaNazaretha asebuhleni inkosi uNyazi lwezulu libhabhadiseke isilo umizulu kazwelithini emfuleni inkunzana kaNongoma. Lenkonzo ibihanjelwe nangamabutho. Ibandla lithi inkonzo yokubhadajiswa kwendlulamithi ifezekisa isiprofeto somsunguli webandla lekaShembe umqali wendlela ngokuthi waqamba kilindamkhosi okuyithempeli elikwaNongoma njengoba kubhadajisweleke khona isilo umizulu kazwelithini. Oyiso lesilo Shamthetho umntwana uSiniphiwe Zulu uthi ukubhadajiswa kwengonyama bekukwamukela inkolo yobuNazaretha. Kusuku olukhulu inqophamlando lapha ngoyama yethu khona yamukela ngokusemthethweni namhlanje ibandla lamaNazaretha ukuthi ngempela liyilo liyayijoin ibandla lamaNazaretha. Kungasikhona namhlanje ngoba siyazi ukuthi ekade ivele ithathile inkolo yamaNazaretha ngonyama kusekhona isilo sebuzile akusiwona into yanamhlanje kuhamba isilo nje sebuzile siyamukela inkolo yamaNazaretha ukuthi ngempela uShembe uyena Nyazi lezulu ahamba nalo. Umntwana uSiniphiwe uthi indlulamithi yamakhosi ngokuthi ke yamukela inkolo yobuNazaretha akusho ukuthi kamanye amahlelo ezenkolo awasamukelekile ke esigodlweni. Isilo umuntu wabo bonke abantu. Ukuthatha kwase inkolo akusasho amanye amabandla wasamukelekile esigodlweni. Siyazi ukuthi njalo ngekhathi zangoJune kube khona inkonzo yama7 days okwaba inkonzo yomntana enkosi. Kuye ukuthi ngekhathi ezithize kufika abafundisi basesheshi bezo kothi ngonyama kulama sonto amabili edlule nje kanti khona inhlangano yabafundisi ke yase KZN yonke bezokothi ngonyama akusho ukuthi mase ingonyama sibhabhadiswe ngohlelo lwamaNazaretha omunye umuntu noma amanye amahlelo einkonzo wasamukelekile lapha endlenkulu. Ingonyama engeyethu sonke ningamabandla onke kodwa lokhu kwaseManazaretheni ikhona yaqokayo yikho ke sithi cha ngoba ngaqoka ngise umntwana kungcono ukuthi ngigcine sengisebhadiswe eManazaretha. Umfundisi uCwenza oyinhloko ebuhleni kwekomkhulu lebandla uthi lokhu kuyinqophamlando. Ukusenza uthi asibona amakhosi angapha phambi kwenkosi amane esihlanu lawo akuzange kwenzeke lokho kulinde lesikhathi esikhona namhlanje obaba bethu basithola kule nkonzo. Mina ngomunye wabantwana abacela kulabo Shembe engikhuluma ngababane njengoba ngingaka nje
kodwa ngiba ngubone lo mlando ngikhule ngimncane ngaze ngangaka kwenzeka into yokuqala emhlabeni kodwa oyikhulumile uShembe fika ukuthi njobe esho nje umfundisi ukuthi uze emakhosini esizwe uthunyele kuwo. Ngiyabonga. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu esigodleni sesilo kwakhangela amankengane kwaNongoma. Kuphumeka isidumbu ngesikhathi kuqubuka umlilo kwelinye lamagumbi okulala emndenini okaDengo endaweni yasekhondweni kaMbonambi enyakatho nelikaMthaniya. Lo mlilo ongazi ukuthi udalwe yini udluleke nomphefumulo kaKhaya Mnyando neminyaka engama-43 wakwaNongoma ubefika ngokuzovakasha kulomndeni kanti uzoba neshwa lokuthi ke ashe anqonqe nomlilo. uPride Dengo lilungu lomndeni elizibonele kwenzeka lesigameko uthi kunzima nokulala ebusuku ngemuva kokubona umzala wakhe esha ephela bebuka. Usakhungathekile ke namanje umndeni wakaDengo ekhondweni eMzingazi ngemuva kwesigameko somlilo esidlule nomphefumulo kaKhaya Mnyando oneminyaka engama-43 ubudala obehamba ngehlala esinamasondo. Umufi ungowakaNongoma ubefike ke ngokuzovakasha ngalolu suku lesigameko. Kubikwa ukuthi ke ubelokhu ebikezela ukuthi ke usuku lwakhe lokugcina lolu ephila emhlabeni efonela nezihlobo ukuba zizombona kanti ebusuku kuzokwenzeka lesi sigameko. Ilungu lomndeni elizibonele kwenzeka liyachaza. Friday kwafika ukhazini wami ohlala kwaNongoma kade wagcina ufika la ekhaya wagcina ukufika esaright esakwazi ukuyihambela. Uma efika lana ubethu uzobona uAnti wakhe umethu uzombona usuzombona ukugcina uzovalelisa kuningi akakhulumileke kunoAnti wakhe samlanda sambeka wasesifonela labo cousin bakhe abanye osisibami besemsebenzini sabafonela wakhuluma nalomunye waqeda wathi ekhuluma nalo wesibili wathi mzala sheshe ufike ngoba mina ngiyihambela namhlanje emhlabeni ngingisakwazi ukulinda bathi usisi wami hayi ngizofika kusasa wathi hayi lolo suku lakusasa ongitshela ngalo mina ngizobe singasekho emhlabeni ngalesi sikhathi sokuthi kumele ayolala ke uma ifika ngalena eyolala ngoba la indlembe ngiyamxosha indaba yakwayi sicabana indaba yakwayi ngamxosha okay wahamba wangale kamereni wahamba wolala sesivuka vesindli kuyaqhuma nje kuyasho sekumnyama endlini siphume sikhiphane sizama ukuthi ingane zibe ziyodonsa ngale nami ufuna ngizama ukuthi ngidonse uma ngiyahluleka vesinto sekumnyama yonke indlu kwaphoqa ukuthi siyoshaya amawindi ngamaqupha shaye iwindi shaye iwindi lo mfana wami naye angisize kushawe ngingene mina ngewindi hluleka siphume futhi ngewindi phuthume ngizobiza umunye ubaba athi sicima nabo umlilo bamthatha bamkhipha ngaphandle sambeka la eduze kwendlu ke bahlala bambathiswa ngale kusacinywa ngale inkinga ugazi ubengasha ubesha uma esha engacima emzimbeni avutha udu mothi uyamthela avutha udu simanti singubo leze yade esimbathayo ezinye begcwele ngale ekushenazo ke lezo kezokulala nempahla ezinye zengane kishile. Bathi-ke kuningi abakusolayo ngokuqubuka kwalomlilo kodwa ke isiqinisekiso yisabangenaso. Kwami ukuhamba kwakhe emhlabeni ngicanga ukuthi ubeshaya isosha lakhe ngoba ubefike avula isikhwama abheme afuthi iperfume athi yeza mzala nali kisosha ngiyakufundisa ke mzala ukuthi umuntu nje ungamxoshi mayibhema mayubona ukuthi nje uyaxaka umtshela ukuthi ashaya isosha ngithi mina ayi okay mzala yabo ngiyacabanga ukuthi ukuhamba kwakhe emhlabeni bekuyisosha elimcinise limshisa ukuthi afuthi ispray futhi wabona ukuthi umzala uzothetha ngale kungcono ngiqhubeke nalento ade ngenza ngale daningi qhubeka ke futhi ugazi ngokubuka kwami ngoba angazi ukuthi kahle kahle uhanjiswe yini emva kwalokho kwasekuqhuma umlilo ngabo 12 sizwa kuyasha endlini nakhona futhi mina bengileli nakhona ekucinise kuvusa ingane khona yesaba kakhulu ke eyikwala bitatisha ke grade 12 nayo ya sukuma ihamba uvusa lo mfana wami mina bengilele kule kamera etsiduze kwendlu leya kashwelekeni ugazi wavusela abanye bezongivusa mama kuyasha endlini. Lo mndeni ke usale ungenalutho ngemuva komlilo baphoqele ukuthi ke bampintshane korawundi abancane izingane zona zilale komakhelwane. Masikathola usizo lokuthi ingane ithola icounseling njoba zifunda umatric nje kuzoba umama la ekhaya nawo sisilona bala ekhaya nje bathintekile kakhulu moya behlungezekile abakhona ngisho kulala dinga umuntu asembe mangathiwa kuyaze ukuthi kutholakala usizo nesicelo nabo amabhizinisi bakwazi ukusisiza baqale phansi babalungisele indlu.
Yize-ke noma baluthola usizo lweyipontshi kumasipala wakhelele indawo, kepha-ke bacela noma ngaba ubani ongaba nosizo abalekelele njengoba indlu ingawa noma yinini ngemuva kokuthi-ke ishiswe umlilo nokungaba ingozi-ke kubona. Lezi-ke izindaba zi-1 KZN TV, nginguSamkeliso Ngqulunga, ngisekhondweni eMsingazi. Lo ukhulumela umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uMuzi Mahlambo uthi umnyango wezemfundo yabaqasha othisha uma ngabe ke kuvuleka ke ikhala zomsebenzi kodwa ke baqasha ngokuthi ke kuvuleka kumuphi umkhakha odingayo. Usho lokhu njengoba kusukela ngesonto ledlule othisha abangasebenzi behole kumduvo ngaphandle kwamahhovisi omnyango bekhala ngokungaqashwa. Usungeneleke esontweni lesibili umduvo othisha abangasebenzi abafunde bagogoda esigongweni zemfundo ephakeme abaqhamuka ezindaweni ke ezingaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo bakala ngokungaqashwa umnyango wezemfundo. Udaba lokungaqasheki kothisha luyinkinga kusona sonke isifundazwe KwaZulu-Natal. Omunye othisha wabangasebenzi uNontobeko Mtshado uyachitha ke lokho kusho umnyango wezemfundo ukuthi abekho kothisha abanesifundo kesidingakalayo ingakho bengaqashwa. Phakathi kwethu njengoba sibangaka nje si-close to 40 namhlanje njengoba sibangaka bakhona banazo lezo ifundo. Okunye okubaluleke kakhulu ke ukuthi kunezifundo zaka-commerce. Uma ngabe kuthiwa isifundo saka-commerce asibalekile, zonke lezo ifundo ziyifundo ezibalekile because uma ubuka izifundo zaka-commerce kusho ukuthi uma ngathiwa ayisaqashwa noma ziyaphela, kusho ukuthi ama-accountant awasezukubabikho. Uthi bazohlala ngaphandle kwalamahhovisi kuze kubeke bathola izimpendulo abasidingayo emnyangweni wezemfundo. Bazohlala thini kuze sithole impendulo ezigcwele ukuthi kahle kahle kuzogcina kwenzakaleni ngoba into esidinga kakhulu ukuthi besiphendule ngeimpendulo ezipositive ezizositshela ukuthi kwenzakalana ama-database aqasha kanjani ngoba inhloso yethu nenkulu kakhulu ukuba sithole umsebenzi ngoba sibona isizwe simnyama siyafa, imfundo yengane emnyama iyafa njengamanje ngoba othisha bancane ezikoleni endingane ziyasidinga ezikoleni njengothisha. Lo okhulumela umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uMuzi Mahlambi uthi umnyango wezemfundo uyabaqasha othisha uma kuvuleka izikhala kodwa ubaqasha ngokuthi kuvuleka kumuphi umkhakha odingayo. Yeah, umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal we are aware of isikhalo esiqhamuka kuma unemployed graduates okuyinto okungawona umnyango wezemfundo kuphela obhekene nawo. Ungaya kweminye iminyango naka-private sector into ye-unemployment into eyinkinga ezweni lethu. Siyazwelana kanye nabo labantwana yiko ukuthi-ke iy'khala esinazo noma siyivala nsuku zonke uma iqhamuka kodwa-ke ziqhamuka ngokuthi ama-specialization esuke ifuna ileso sikhala banawo yini nanokuthi-ke azanele wonke umuntu. Kodwa ezenweni kuvela ikhala bayakwazi ukubaqashela. Izindabeni ze-1 KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu eMpangeni. Ake siye etoleni nabeselo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukelene nebeselo kwindaba zethu ze-1 KZN TV nazo kuzona ezihamba phambili namuhla. Inqophamlando kubhajadiswa isilo owesifazana ushe nendlu kwaMbonambi kanti owezemfundo uchitha yokushaya indiva othisha. Inhlangano eThekwini Maritime Cluster ebhekelela ukucobelela intsha ngolwazi oluthinta imikhakha ezasemanzini isingathi isithangami bezindaba ngenhloso yokuchaza ngenhlelo nazo njengoba bekubungazwa usuku lwe-World Ocean Day. Le nhlangano iphinde yacacisa ngenhlelo zomqhudelwano wegalofu ezowusingatha kule nyanga mhla zili-13 kuNhlangulana. Miningi imikhakha yamathuba omsebenzi kwezasemanzini nabangakhetha kuyo abantu abasha ngenhloso ukuzithuthukisa. Lokhu kwenziwa inhlangano eThekwini Maritime Cluster kokubambisana nezinhlaka ezahlukene ukucobelela intsha ngolwazi. Le nhlangano kulindele ukuthi singathe umqhudelwano wegalofu mhla zi-13 kuNhlangulana ngenhloso yokuqoqa izimali ezosiza kakhulu ekutheni kucobelelwe intsha ngamakhono. KwaZulu-Natal sisebenza even nationally nohulumeni wezolonke ekuzameni ukuqhamuka nezinhlelo ezizothatha iy'ngane zethu nabantu abanye abamnyama nabo abanayo indima
abafisa ukuyidlala khona la phakathi kuma-maritime sector kodwa abangazi ukuthi sizoqala kanjani. So la siqala khona siqale nje phansi ngokuthi siye emphakathini ehlukahlukene sifundise iy'ngane zethu ukuthi ngoba nifunde isikole maniqeda nayo eminye imikhakha eningayibhekelela ukuthi nikazi nani ukuthi kungabe ukuthi zonke ngoba iy'ngane zethu zigcina zenza imikhakha ethize zigcine ifike emakhaya zingasebenzi. Zobe sinegalofu elizobe likhona ngesonto ezayo mhla 13 kuJuni and kuyona kuzobe futhi kuyindlela yokuthi ngoba sizobe sinengane ey'dlalayo, sizobe sinabantu abadala, sizobe sinama-professional players, sizobe sinabanye abadlalayo nje abasadlala nje emazingeni aphansi kakhulu. Lo ubhekelela ukugqugquzelwa kwalomqhudelwano wegalofu uPinki Mnguni uthi umdlalo wegalofu uzobuhlanganisa intsha kanjalo nalabo abanamava. Khona ye-eThekwini Maritime Cluster kuzobe kufundraiselwa i-skills development kahle kwenziwe ukuthi kube khona isikhwama semali esikhona ukuze bekwazi ukuthi bafundise abantu abasha. Siyanxenxa ukuthi bonke abantu abadlala igalofu nabangakwazi ukuxhasa baphume ngobuningi babo bezosichaza. Le nhlangano ibisingethe isithangamisa bezindaba emhlanga ngenhloso yokudlulisela leli ivangeli emphakathini. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eThekwini. Nakuba sekudluleka insuku engaphezulu kweshumi lelizwe lesingathi ukhetho lukazwelonke kodwa namanje isalokhu iqhamuke njalo kwizikhalazo ngokunganeliseki ngemiphumela yalolu khetho. Kungakapheli isikhathi esingengakanani nje iqembu le-MK Party lizwakalisa ukuthi kaleneme ngale mphumela. Inhlangano iHolabona Renaissance Foundation ithi kufanele ichithwe imiphumela yokhetho njengoba ithi kuningi okungahambanga kahle. Izwe laseNingizimu Afrika libamba ukhetho lokazwelonke ukuze kuzoqoka uhulumeni ozobusa kwiminyaka emihlanu ezayo. Namanje indaba yokhetho isawundaba mlonyeni. Inhlangano iHolabona Renaissance Foundation isimangalele IEC enkantolo yezokhetho ikhala ngokuthi ayikwazanga ukubhekana nezikhalo zamaqembu anganelisekile ngokhetho. Amaphepha lenhlangano abeka amaphuzu athi wona mqoko kufanele abhekwe uma siqolwa icala. Iveze ukuthi amaqembu amaningi okubalwa umkhonto wesizwe afaka izikhalo ngokhetho. Iveze ukuthi IEC ayikwazanga ukuphendula ngendlela egculisayo. Babuye bakhala ngokuthi abayithembi ukuthi iqotho kangakanani imphumela eyayivezwe ebhodini le-IEC. Inhlangano yokhetho IEC imemezele imphumela yokhetho ngesonto yathi bekuwukhetho olukhululekile nongenazi hibe. Umkhonto wesizwe namanye amaqembu bakhala ngokuthi abanelisekile ngokuningi abakholwa ukuthi akuhambanga kahle. Amaqembu ayiphakamisa nokuthi kubalwa kabusha abanye bethi kuqale phansi kuvotwe nakuba kunjalo kodwa ziyaqhubeka izinhlelo zokuhlalisa iPhalamende lapho kuzokhethwa khona umongameli wezwe. Selihanjisiwe uhlu lwamalungu ePhalamende olamukelwe inhloko yamajaji kuleli ijaji uRaymond Zondo ukusho ukuthi izinhlelo ziyaqhubeka ezindabeni ze-1 KZN TV. Ngingumabongi Mhlongo, ngise-Richards Bay. Kwehlukene imbono kubantu baseMgungundlovu ngomjaho waminyaka yonke ekugijinywa phakathi kwaleli dolobha nelaseThekwini owaziwa ngelasemzini Comrades Marathon. Umjaho lo nyaka ubusuke City Hall eThekwini ayophelela khona ke Mgungundlovu enhloko dolobha yesifundazwe. Iziko leindaba exoxisana nabantu bakuleli dolobha ngomthelelo walomjaho empilweni yabo kanye nakumnotho wendawo. Kungijabulise kakhulu yize ke noma ke abantu kade bengekho kwisibalo esingako kade belindele ukuthi bafike lapho kade kuzokwamukela khona umuntu onqobayo. Ubonile ukuthi kade kushaya khona u11 ama city lapha kade e-race course la kade kwamukela khona abantu abaphume phambili bengakagcwali kakhulu ngesikhathi kufika unombolo 1. Kodwa ke kube intokozo futhi amabhizinisi abanye bathokozile ukuthi hayi umnotho bakwazile ukuthi bawuthola osukwini la izolo. Ngibonge kakhulu kuwena Madube njengoba sazi ukuthi i1 KZN TV ihamba phambili kwaba kwaZulu Natal njengoba de kwaZulu Natal ihleze kwaZulu Natal. Sibonga kakhulu ukuthi nikwazi ukuthi nizosinika ithuba lokuthi sizokhuluma ngento esithandayo. Mhlambe ke engingakusho kakhulu ukuthi
bekukuhle kakhulu njengoba kwagcine ngo2019 ukuthi ize la eMaritzburg. Siyazi ukuthi ke kube khona iCovid-19 kodwa ngo2023 kwatholakala ukuthi 2022 iyeThekwini, 2023 yayeThekwini, 2024 yabuya ke yeza kaNdongasibomvu. Awubonakalile okokuthi ekade sibabheke kakhulu Tete noBongmusa baningi kade sibabhekile kodwa utholakala ukuthi kubonakala sengazuthi abaperforming ngendlela ekade sibhekile. Kusijabulisile kakhulu ukuthi uHelda njengoba ezwa kuma Olympics intokazi ivese nje yenze ukuthi kube lula njengoba ukuthi yayikhona nala eMaritzburg izoqualifyela ama Olympics kodwa indlela egijime ngayo ngoba uma ngabe ubheka ikhona kwi top 20 yabantu besilisa bese ibe number 1 kubantu besifazane. Uma ngabe ke sibheka ke sibonge kakhulu ikakhulukazi ukuthi ke la KwaZulu Natal uBongmusa Mthembu uyena okwaze ukuthi wabo ukuqala bese kuthi uJanet Mbele wabo ukuqala bakwaZulu Natal kubantu besifazane. Njenge senior citizen ngane yami this year I'll be proudly 64. So ngiseyingane besike sihambe because ngizalelwe eThekwini sihambe siyome emgaqweni noma sibuke sithini nala ngazi ngafisa nami ngelanga kodwa hayi ngabona ukuthi ayikhangeke kona ke kuyisibusiso ukubona izinto ebezikhona kudala zisaqhubeka zisenzeka kusho sekufana nesiko lase eKZN lale marathon because yenzeka la eKZN iComrades Marathon so kusho ukuthi kufana nesiko lala ekufana neJuly izinto ngathi mekuthiwa azisekho ubone ngathi sezilahlekile izinto ezisilethela ama tourist because kufika abantu abaningi kubhukwe kuhlomula abantu abaningi abanye imisebenzi ivuke because khona bebesebenza part time for iComrades Marathon khona abasebenza nje full time bahlale bemile so inikeza ukuexpose nje neKZN inikeza abantu amathuba emisebenzi inikeza ukuthi nathi sikhule esaziwe ngoba baningi abantu abayingenela it's not only people from here. Ake siphinde futhi seyetolweni nebeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili. Inqophamlando kubhajadiswa isilo owesifazana ushe nendlu kwaMbonambi kanti owezemfundo uchitha yokushaya indiva othisha. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-R80.89 kuyidola laseMelika bengu-R20.31 ku-euro yase-Europe bengu-R24.01 kupondo waseBrithani intengo yegolide yona ingu-$2,291.08 ounce kuthi intengo yoilo ngahluziwe ibe ngu-$79.62 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kulindele ukuba ke ehlukana inhloko nesixhanti phakathi kweqembu laKwaZulu Natal Royal AM nomdlalo uThabo Mahlangu oke wagijima phambili kwezikamagebhula iOrlando Pirates kubi ukuthi leli qembu lehlulekile ukuvumelana ngenkontileka entsha nalomdlali njengoba ke khona ke finyelela emaphethelweni ekupheleni kwalenyanga. Leli qembu liqede isizini sendaweni ye-18 ngamaphuzu angama-32 kwimidlalo engama-32 kanye ke nambili. Kwenzeka lokhu nje leli qembu lisamisiwe yiFIFA ekuthengeni kabadlali njengoba ke lahlwa yicala longamuholela uRicardo Nascimento kwaphindwa kwaba futhi esifanayo nakuSamir Kokota Piano noKovic. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Iyane nabakaqambu lankomo zelahlekile zodliwa umdlebo kwaSoshangane kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu.
Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.